Dunyiswe uJesu Kristo. Mhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi yevangeli njengoba ilotshwe kuLukas umvangeli chapter 2 verses 16 kuze kube uverse 21. Uverse 16 uthi abelusi bashesha bafika eBethlehema bafumana uMaria noJosefa nengane ilele emkhombeni. Into yokuqala engifisa ukuyibalula, abantu uNkulunkulu akhuluma nabo okokuqala nabambulela imfihlakalo abelusi. Now abelusi abantu ababehlala ehlathini emadlelweni, abantu abangazwani namanzi ngoba bahlala kude namakhaya, abantu abantshontshayo unless kukhona obalethela ukudla bayayizamela ukudla. But inkonzo mhlambe engifuna ukuhlala kuyona ukuthi uNkulunkulu uma efuna ukusambulela uJesu uya kulabantu esibabukela phansi, the outcast, abangamsebenziwa lutho. Othi mumbuka uthi mina ungangikhathalisi nosibani, kakade mina ngcono kunosibani. Yabona uNkulunkulu ngithi mhlambe ubeqala lo nyaka ufuna ukuthi kuthina Iskhiye sempumelelo yami neyakho mhlambe ibilele kulomuntu ebesimbukela phansi. Mzekeliso ilabantu abasizayo emakhaya phecelezi o-anti. Abanye bethu abanqeni ukwenza into a-expect ukuthi u-anti uzoyenza ngoba vele ngiyamkhokhela. Uyabona nje izolo nasekuseni abanye bethu mhlawumbe bajabula kwaze kweqeka baze bangcolisa baze bakapaka nabakudlile bazoyithatha lento ebeyigqokile bayoyifaka kubhaskidi. Bona ngokwabo abakwazi ukuyiwasha, but they expect u-anti ayiwashe ngoba vele ngimkhokhelela lokho. But there's one thing esikhohlwayo. U-anti is more present empilweni yey'ngane zakho than yourself. Uyabona abanye o-anti ingane yakho ithe miqambu kusho igama lokuqala wena ububhizi kodwa u-anti ulizwile. U-anti uyayazi ingane yakho milambile, uyayazi lengane miphatheke kabi, uyayazi lengane misenkingeni. Hence you find ezinye zey'ngane zethu have found a mother ku-anti than yourself. Bese uyabuza why iy'ngane zikuzonda? Because you were never a mother, only a provider. And so mhlawumbe uNkulunkulu into yokuqala asinika yona ezinselelo angike ngibukela abantu engibabukela phansi, engabaholeli ngoba ngithi vele amazayizayi engibaqoshayo. Uyabona mungena kweminye imizi yazi yayinhle insimi yakho, yazi yalihle iyadi lakho, yazi lalihle igceke lakho, muze umuntu eqhosha. Bangaka bathi no, ubaba osebenza la ekhaya is actually good in landscaping.
Inhloso yokuqala uNkulunkulu asinika yona lokho esikubukela phansi. Mhlawumbe lapho inkinga noma isixazululo ebesovela khona. Igama lesibili elingithintayo basukuma ngokusheshsha nangokukhawuleza, a sense of urgency. Emasontweni ambalwa adlule ubuzwa abantu kuma social media ethi next year ngizoqala ngibuyele ejimini. Last week wabezwa abantu bethi ayibo kanti next year usu next week. Ngonyaka odlule izolo abantu bathi ayibo next year sekukusasa. The sense of urgency. Ukukhawuleza, ukusheshsha. And the second principle for me, do whatever needs to be done now. Ulindeni. Mzekeliso. Uma ngivuke ekseni, the first thing I need to do, make up your own bed. Ndlula, ndlala. Awungaze kushaye u-10, u-11, u-12, uyintombi yakwabo, uyinsizwa yakwabo. Makuthiwa uyaquleka manje, siye ekamereni lakho siyobheka izinto kumahliphihliphi, uzemisene elingcwele ngalesi sikhathi, kodwa endlini aqiniwe. Angifuni ukukhuluma ezimotweni esihamba ngazo. Abanye bethi imoto zethu iphenduke zaba yi-wardrobe. Khona into yokuxakeka nokuba yinuku. The moment imoto yakho iyi-wardrobe, usuyinuku. The sense of urgency. It must be done and I must do it now. If it doesn't take me more than 2 minutes, and you soon realize the most powerful people in life are people who value their time. Don't waste my time, I won't waste yours, because time is money. The sense of urgency. AA, where I belong, Alcoholics Anonymous, we have a principle, one day at a time. Only for today, I will remain sober. I can only assure you, only your today will remain sober. And as any alcoholic, there is a principle. The last drink and the next drink are my worst enemies. Because any drink can happen and it will hit you down like you never believed it. Sense of urgency. Ufunani. The third word, lithi zulika uNkulunkulu bashesha bafika bakhawuleza baye Bethlehem. Ngiyalithanda igama leBethlehem because Bet means house of, indlu ka Lechem is bread. It's house of bread. Ubani uJesu, the bread of life. So not only did they physically go to Bethlehem, but ibaya futhi physically kulono sniki sinkwa saphakade. Now the next point, wondliwa yini? Usuthiswa yini? What is feeding you? What are you consuming?
udlani weNgcobo watheba kangaka udlani yalazi licula ukuthi ungiphethe kahle udlani udlani wena. What are you consuming? I don't watch news. Angizibuki indaba. I shouldn't say that publicly. But I think indaba 90% indaba it's negative stories. Hardly will you watch indaba musuyibukile and your spirit is juvenated. So I can't waste my time on negative things. What are you consuming? Show me your friends, I will tell you your future. If nabangani bami sihlezi sihlaba ngabantu, if the relationship now is always toxic and you are destroying yourself, who is feeding your thoughts? Who is feeding your mind? What is your current read at the moment? Ufundani? You can't tell me ufunda my statuses abantu on Facebook, on Instagram and wherever. No, man. That's a lie. What are you consuming? Udlani? It's okay to cut some people off. No, man, you're not good for me. I can't sit with the negatives. Yeah, negativity yakho iyangilimaza. Your vibe and my vibe clash. And it's okay ukutshela abanye abantu ukuthi mnganami ngiyakuthanda but khona ibhasi engisayigibela ume kancane masihlanganile sohlala masingahlangananga. It was good while it lasted. The last word. Bafumana Maria no Josepha nengani lele mkhombeni. Finish what you have started. Khona igama engilithandayo lesiZulu nenja yawaqeda amanzi wachapha ngolimi. Baby steps lead to giant leaps. Kancane kancane. Akekho umuntu ofika lodonga aphakamisa amehlo. Kodwa ubeka isithiphe kwesithini. And so too impilo zethu. Just keep on building, bit by bit, bit by bit. And if you want to be successful, afunda ukuvala umlomo wakho. Akusiye wonke umuntu who gives you an ear who wants you to be successful. Khona omunye umuntu ozothi ehamba kanjani empilweni. Not because ufuna ukukhuleka, but because ufuna ukubona ukuthi hayibo cabangani usibanibani. The last word. Stop competing with the Jones. No makhelwane. Uzokompita nomuntu kanti usekhiphe konke nakhe ephaketheni. And uyazi vele ukuthi uyayifela. Siyongena esikweletini esingenasidingo. Hawe ma sanibonani. Nisaphini. Can I ask you for a favor? Sengizothula, I promise you ngizothula emva kwalokho. Can I ask you for a favor? When you go home, do a printout of your bank transactions from the 2nd of December to the 1st of January. Or just go through your phone from the 2nd of December to the 1st of January. Ebese uyibuza umbuzo uthi yonke le mali ishonephi. And if you can answer that by saying ngishone la nala without saying ingene kutshwala no entertainer no kujabulisa no kudla, then you've wasted the salary of your children. You've wasted your future.
Ndlovukazi Yesu libe nathi sibuso sizivikele ngoyise nendodana nomoya ocebileyo.